Sanibonani babukeli, yilo i-champion leli. Siphinda siyahlangana futhi. Kuye mafiki ngayo i-heartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu zephukile, zibovu, zigazi. Kukhona abantu abephulwa. Kukhona bephukile ngikhuluma nawe. Kukhona abasazophulwa. Nawe ngahle uyalandela mengabe ungazibhekanga indaba zakho. Babhala-ke abantu basibekele ukuthi bona bephuka kanjani. Nawe ungasibhalela usitshela ukuthi wakwephula kanjani lo muntu owakwephula. Namhlanje-ke sibhalelwe insizwa lana iyasibekela udaba lwayo ukuthi yona iyephuka kanjani, iphulwa inkosazana leyo eyayiphula. Angingachithi isikhathi ngoba phela isikhathi imali. Mangilibeke udaba lomlisa nizwele nini ukuthi uthi wephuka kanjani. Likanje udaba lomlisa. Sanibonani emafiki, igama lami nguNjabulo. Noma ngeke ngize ngidalule ukuthi ngiphuma kuphi kodwa ngikhona la e-Eastern Cape. Nayo lenkosazana eyangephula idabuka khona la e-Eastern Cape. Wangegila lo muntu. Yabona lapha yana ngangizitshelile ukuthi ngithola umaqondana. Ngithole umama. Ngithole umuntu ozangivusela umuzi kaBaba. Awugcwalise ngengane. Kuphithizele ekhaya ngenxa yokhalo lwakhe. Kodwa kwasho kona ukuthi ngashaya phansi kwathunya uthule. Ubuhle bakhe mangingathi ngiyabuchaza kungashona ilanga. Enenhlonipho inkosazana lena. Ezithobile, ezehlisile. Kuba siphoqa abantu esibathembile nabantu esibathandayo. Ngangimthanda lo muntu, ngendlela engangimthanda ngayo angiboni ukuthi ukhona umuntu engiyophinde ngimthande ngayo le ndlela. Ngangimthanda. Namanje ngiyasola ukuthi inzondo enginayo kusaseyilo uthando, qala iphenduke laba inzondo. Oqala kwethu ukuthandana sase high school ngaleso sikhathi. Sasenza grade 11 sobabili. Saya ka 12 saphasa sobabili. Ngabe sengiyamazisa ke ekhaya masiqedwe grade 12 bamjabulele ekhaya. Kwazi seyimi phela omdala omfana. Bamjabulela mabemazi. Ngabe ngibatshela ukuthi sesinesikhathi esingakanani. Futhi ngabe ngibatshela ukuthi hayi ngisho ukuthi uye lo ozazovusa umuzi kaBaba. Uye mama ozazokuvusa ngetiyo usalele. Sabe ke sesiye varsity ngebhadi. Sayema varsity ahlukene. Yena wabe seyinikele eGoli wayofunda eUJ. Mina ngaye eCape Town ngawufunda khona. Empeleni lapho kwakuyinto ebuhlungu ngoba phela sasiqala ukuhlukana. Sakhalelana. Yena wahamba kuqala kwaba yimi omkhaphayo eyogibela ibhasi. Sakhalelana lapho kubuhlungu nje kungekho mnani kodwa saba nesethembiso esasenza ukuthi sizocheckana nsuku zonke ngocingo. Futhi sizabonana ngaso sonke isikhathi. Indlela esahlela ngayo ke sathi every semester sobonana, makuphela isemester nje siyabonana. Okusho ukuthi sasabonana ngoJuni siphinde sibonane ngoDisemba. Empeleni wabe uyahamba kanjalo nami ngenza ukuzajwala ngabe sengiyahamba ngeCape Town. Sasifonelana day by day, sicheckana ngaso sonke isikhathi. Lalingadluli ilanga ngingakhulumanga naye. Sasinako futhi ukucheckana nje noma kathathu ngelanga ngendlela esasithandana ngayo nangendlela uthando lwethu laliqine ngakhona. Lalingeze lizamazamiswe noma yini lo lathando, laliqine ngempela.
Waphela first semester sahlela ukuthi eze kube uyena oza ngambhukhela iflight ngempela waflya weza kumina eCape Town. Kwaba mnandi, saspenda 2 weeks wonke sisobabili, kwaziseke ekhaya babazi ukuthi ukumina, nakibo babazi ukuthi ukumina. Kwaba mnandi nje. After 2 weeks wabuyela khona eGoli, waqhubeka second semester. NangoDisemba futhi sabonana ngoba sahlala iviki lonke esikoleni sami, sabe sesibuyele ekhaya sobabili. Safikele ekhaya futhi basijabulela abazali kwabamnandi. Ngelanga elilandelayo ke ngabe sengimhambisa ngimisa kibo, bafike basijabulela nakhona abazali bakhe. Ngahlalela ngalonke kwase kufana nonkosikazi kimi. NgoJanuwari sabuyela esikolweni futhi, sesiya ka second year ngaleso sikhathi. Kwaqhubeka nje ngokwenhlelo zethu. End of first semester sabonana. Second semester kwaba yimi oya kuye eGoli. Kwazi sengangiqala ke nokuya eGoli ngaleso sikhathi. Kwaba mnandi ngendlela esimanga. Kwaba mnandi. Sabuyela ekhaya futhi. Third year kwaba into enjalo futhi. NgoJune makufanele ukuthi uyeza kumina, wabe seqala esenginikeza ama excuses. Wangitshela ukuthi hey baby, lokhu nalokhu angeke ngize ngikwazi ukuza, like kuningi kuseplatini lami, ama research ngapha, ama tutorials ngapha, kwazi sengiyitutor phela this year, so ama first years adinga mina. Wangibekela nje okuningi, nga-understand ngoba phela sas-understandana naloya muntu. Ngabuza ukuthi kunganjani kuze mina, wathi uyacela unqena ukuthi hey ngizathi mangifikile anganginaki ngoba kuningi abhekene nako, so uyacela ukuthi siyenze second semester lento yokubonana. Hayi ngabe sengivuma ke nami ngafuna ukumfakela ipressure phela. Sangena ku second semester samkhathula. Kuthe ngoNovember ngamkhumbuza ukuthi baby kumele siqale ke manje sihlele ukuthi sisenza kanjani. Angithi seza hayi angeke ngize ngikwazi. Wangibekela lokho, wangibekela nje okuningi lokho nalokho. Ngabe sengibona ukuthi ayikhona khona ukushaya amanzi ke la. Ngabe sengibhukhe ibhasi ngithi hayi mangiziyele mina mathupha. Ngaya kuye ngalindele. Kwazi seke nama security akhona eRezila ihlala kuyo asengazi, ngathi mangifika ngabe ngisho ukuthi ngizobona abani. Hayi nangempela bangifaka, wangiphelezela oyedwa kuma security wakhona. Ngayofika eromini lakhe. Ngathi mangingena nje ngivula umnyango, ngiyethuka into engayibona. Ngavene ngamelwa umqondo. Ngawisa izikhwama engangiziphethe, kwazi sengayimthengele nezimpahla lapho. Ngawisa izimpahla ngaguqa ngamadolo, ngakhala. Wasukuma weza kumina, wangibuza ukuthi ngizofunani. Azange ngikwazi ukumphendula, ngaqhubekela phambili ngakhala. Ngicabanga ukuthi ngakhala into engamenza u30 minutes, ngikhala nje kuphela. Wagcina naye seyeka ukungibuza ukuthi ngizofunani. Wazama ukungibamba, wangihaga ngaphakama, sahagana. Sabamba nesidi isikhathi ngikhala nje kuphela. Ngikhala. Ngakhala kwaze kwaphela ilizwi, ngaba nesilokozana, ngibuyisela amanzi, ngaphuza, ngahlala phansi. Ngani mase ngizizwa ukuthi sengingcono, ngaqala ngambuza ukuthi yini ngikwenzeni. Yini le ngikwenze yona engadala ukuthi uzungenze kanje. Ngicela ukuthi ungitshele ukuthi yini engikwenze yona. Wazama ukuchaza into engachazeki. Wazama ukungitshela
ukuthi iphutha lento yenzekile. Ngithi iphutha elinjani eliso? Iphutha ukuthi unyathela umuntu uthi asikisi bengingakubonile iphutha lelo. Hayi le ngiyibonayo. Ngiyazi niyafisa ukwazi ukuthi kanti yini le eyayibona lo mlisa. Hayi lo mlisa inkulu into abhekana nayo, inkulu into ayibona ngalelo langa. Ngabuza ukuthi baby yini ngikwenzeni? Waxolisa. Ngelanga elilandelayo ngathatha izinto zami ngahamba. Ngagcina lapho ukukhuluma naye. Ngabe sengifonele ekhaya. Ngabatshela ukuthi siyini eseyenzekile. Ngafonela nakubo ngabatshela ukuthi sekwenzekile. Ukwaziseke kubo base bengithatha njengendodana, bengithatha njengomkhwenyana. Nasekhaya waseyithathwa njengomakoti. Waphoxeka umama. Nomama wakhe naye waphoxeka wangitshela wathi hayi mntanami, angeke ngize ngikuconvince ngithi hayi lungisana izinto. Inkulu lento ngitshela yona. Wena osongazidecide ukuthi uyayamkela lento niqhubeke niye phambili. Noma wenza njani kodwa nje angeke ngize ngigxeke noma esiphi isinqumo sithathayo. Angeke ngize ngikwahlulele. Ngagcina lapho ke mina ukukhuluma naye. Mangibuyela nje emuva kancane. Mangingena eminyango. Ngafika isisu siyintaba sengaka. Ukhulelwe. Kuyabonakala futhi ukuthi lesisisu sidala. Lo muntu bese ezomthola umntwana noma inini. Okusho ukuthi ngayo uJune lo makufanele ukuthi uza kumina. Waseyivele sekhulelwe. Isisu sasesivele sibonakala futhi. Wayesaba wona ukuthi ngizosibona. Kwaziseke lapho ngangithembekile mina kuye. Ngangingenzi lutho. Ngangihlezi ngiwatshela amajita ukuthi hey, mina ngifuna intombi nje izaloku idlalela kumina. Ngifuna iskate esizaloku esidlula kimi sizongicefezela. Nginomuntu wami engimthandayo, engingafuni nokuzwa next futhi ngaye. Ayangihlekeka amajita ukuthi hayi bo. Uyabazwa nabantu besimame. Uyokuphoxa lo muntu wena. Hlukana nalento yakho. Kanje ngibona ukuthi ibabheda labantu bamazi nje lo muntu abakhuluma ngayo. Umuntu wami lo waziwa yimi. Angeke azangenze into nje. Ngibatshela ukuthi bafana lo muntu enikhuluma ngaye angeke azangenzele phansi umbhedo ukhona. Umbhedo uyawazi lo muntu. Uyazi futhi ungenzelwe embhedeni. Angeke angenzele phansi ke bafana. Awuhleka kamajita athi uyosibuza ngelinye ilanga. Siyokukhumbuza lamazwi ashoyo. Kwani mase kwenzeke lonto. Ngadlalela kude nabangani bami. Ngayini mangihlangana mangimbona umngane lapha ya ngilahla indlela. Ngoba ngangisaba lento ukuthi ngizayibuzwa lento engangithi ngeke izenzeke. Wabe sengenzele phansi kumfazi umbhedo ukhona. Wamthola umntwana. Ngikutshela nje kumanje. Unomfana ona 4 years. Nengibongayo ukuthi kwenzeka kahle lento isheshe yenzeke. Ngoba ngiyacabanga ukuthi kuba wayimithe sekusondela uJune wayizuza kumina abe sengibambisa lona ijazi. Ngendlela engisola ngayo kusho kona ukuthi wamitha lapha kuMarch. Mhlambe ngoJune sasesiqala sesifela isisu ingako wasaba ukuza kimi. Kodwa nje namanje indlela engimzonda ngayo eyiwangephula lo muntu. Wangephula lo muntu, umuntu engangingaziboni ngiphila ngaphandle kwakhe. Noma sekwenzeke lento ngangike ngibe nawo ukucabanga ukuzidlisa ushevu. Ngibe nawo ukucabanga ukuzilengisa kodwa ngiphinde ngicabanga ukuthi hey, abazali bami abangikhulise kanzima. Yangiphula kanjalo ke lenkosazana. Wangiphula kanjalo lo Nondindo. Yaxolisa ukuthi ngisebenzise lelo gama kodwa ke waweqa umgaqo.
wandinda. Ngiyabonga. Ayizephulwe inhliziyo la ngaphandle. Yephukile le ndoda. Akukho mnandi enhlizweni yale ndoda. Yephulwa ayikancane. Sacela ukuthi ibe yinina ke nikhomentayo nitshele le ndoda ukuthi ingayixolisa kanjani inhliziyo ngoba ayikho enye indlela angalungisa ngayo. Yena nale nkosazana angeke, ayikho into engalunga. Kodwa yena into esingamsiza ngayo ukuthi ixole inhliziyo yakhe, abuye alunga, athola umuntu ozomthanda nomuntu ozomhlonipha nomuntu ozokwazi ukuthi angamjikeli ngemuva. Ngiyabonga.